Sabingelela, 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 sabingelela umhlaba, sabingelela isizwe. Sibingelele namagumbi amanonkana noma mhlaba wonke wonkana. Lobingelelayo ugogo logobile isalukazi sempondo uvuma vumana ovuma ezizweni isandla sembethe izulu nomhlaba. Bantu bakababa, abantu baNkulunkulu, zihlobo zokumthanda uJesu. uJesu-ke hhayi omunye, yena lo wakamhlaba uyalingana. Sibonge kakhulu kwabaphilayo, siphinde sibonge kwabangasekho, siphinde sibonge kwababonayo nabangaboni. Konke kwasemhlabeni angeke sakushintsha konke, kodwa kwethu ukuthi sizazi ukuthi siphumaphi, sifunani futhi. Nganibingelela-ke ngesihloko esithi impilo ayiqhubeke njalo. Impilo kumele iqhubeke njalo noma ngabe kunjani, kodwa impilo kumele ukuthi mayiqhubeke njalo. Ngalawo mazwi-ke ngithi kunjalo, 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 kusazoba njalo futhi. And angeke kuhlale kunje. Sonke isimo siyafika empilweni sedlule, sifika impilo isimo empilweni sedlule. Ayikho into emnandi njengokubekezela. Cha, ngithe angize namhlanje, kade nganigcina, ngiyanithanda, uNkulunkulu anibusise. Nengilozi kaSigadla ihambele ngamunye umuntu owazi la ekhaya. Ngikhuluma kanjena nje ngiphansi emphelandaba, kwankinga ziyasala, ngoba noma ngabe unayiphi inkinga mawula ithemba lithi impilo mayiqhubeke njalo. Noma ngabe bakuthakathile-ke, ukuthakathwa sikufice kukhona, angeke thina silwe kakhulu nakho, kodwa siyothi impilo mayiqhubeke njalo. Ziyafika izimo zempilo, zifika izinto ey'ningi empilweni, zifike iy'khubekiso, ziqalekiso, nanoma ngayini nawe ungayicabanga. Kodwa ngimile ngila kwamhlaba uyalingana, ngithi impilo mayiqhubeke njalo. Bantu bakithi-ke, ngila ngizobingelela abantu be-special, besine-special esikhulu, besine-special esikhulu kuwo lo August. Sayibamba, sayibamba, sayidudule impi kaSathane kubantu abahlukahlukene ngey'nkinga ezahlukahlukene, kodwa siphethe indoda ibe si-connect-e kuyo umjuqu namjuqu. Ngalawo mazwi-ke ngithi ngibuyile ngizothi nawu ku-August usuyaphela, izinto zabantu mazenzeke. Ngilapha-ke ngizothi asiphusheni, siphushe, ngoba seyisikhathi manje sokuthi kwenzeke imfihlakalo kamjuqu namjuqu. Angilele njena, umjuqu namjuqu ukhuluma nami-ke manje uthi asiphusheni ngoba sekuyisikhathi. Khumbulani, special besimhla ka-7, namhlanje-ke manje sesiza ku-20, siyayivala le nyanga ye-special. Abanye sekuyakhanya, ngiyaqonda ukuthi abanye akukakhanyi. Wena okungakakhanyi ungakhali, ngoba asikapheli special, salokhu esimile sithi mjuqu namjuqu. Ngakho-ke ngithi kulabo kosekwenzekile kuba baphushe, bangalahli ithemba. Nalaba abantu futhi abanye abangakaboni lutho abaphushe, abangalahli ithemba. Ngani? Ngoba sesiyayivala namuhla, sizophuthula, sizophuthula-ke umjuqu namjuqu. Sithi-ke thina kumanje impilo mayiqhubeke njalo kubo bonke abantu abafikile la, bangathuki, bangesabi, ngoba impilo injani, iyaqhubeka. Ngilana-ke ngithi mina gogo logobile isalukazi sempondo, vuma vumana ovuma ezizweni isandla sembethe izulu nomhlaba. Maxoshwe imfene kwelakini embodla, ngithi yebo. Silana-ke sijulile namhlanje, ngithi ngizokhuphula izinto zabantu, ngithi ngizokhwezela, ngizophakamisa iy'khalo zabantu abanazo abafika la kimi usuku nosuku. Bantu be-special ngini ngqo, ngithi mina mjuqu namjuqu ndoda enkulu, mjuqu namjuqulela wena wajuqula inhlupheko kubantu sekufungiwe, mjuqu namjuqu wena owaziyo ngomuntu owakutshatha ukuthi ufunani, mjuqu namjuqu ndoda engahlehli, mahamba kancane abanye behamba begijima, mjuqu namjuqu wena bawashe mjuqu, ngithi mjuqu bawashe mjuqu, bageze mjuqu, bavuse mjuqu ebunzimeni. Ngakho-ke ngithi wena Phezu konke ngikutshele khona, qhubeka uhlale kukho-ke manje. Seyisikhathi sokubona imiphumela kaMjuqu namjuqu, seyisikhathi sokubona amandla kaMjuqu namjuqu, ngoba ngithi angikhulume ngoba bengizoqeda ini inkonzo yakhe la uMjuqu namjuqu. Bazoyazi-ke le ndawo engikuyo ngoba vele bayazi ukuthi uMjuqu namjuqu uthi juqu inhlupheko. UMjuqu namjuqu indoda esebenza ubusuku nemini kodwa ilalela wena ukuthi uthini. Sishaya izitha. Ukuphumelela kwethu kudinga izitha mazishayeke. Siyacela-ke Mjuqu ukuthi sinqobe izitha, ikakhulukazi izitha empilweni, bese uphakama-ke emagazini abo bonke, bese uphakama kubo bonke abantu ngokujula kwabo nokwehlukahlukana kwabo. Uthi Mjuqu usufikile wena uzojuqula inhlupheko. Abantu bakhathazekile, isizwe sonke, umhlaba uxakekile. Kulapho-ke abakhona kufinyelela Mjuqu kuwe. Mjuqu bakuphethe abantu bayathembela kuwe. Mjuqu bakuphethe abantu bafuna ukubona. Ababone-ke Mjuqu. Ngilana-ke ngizothi Mjuqu namjuqu, juqula Mjuqu mjuqu. Sesivala nje ngithi mina, sivala kahle-ke le nyanga kaMjuqu. Siyaqala-ke inkathazo kubo bonke abantu abezala ekhaya. Sifuna izibusiso, sifuna ukukhanya. Sithi akudede ubunyama kuvele ini ukukhanya. Sizothi akudede ubunyama kuvele ukukhanya. Usefikile-ke uMjuqu namjuqu. Siyacela-ke bakithi ukuthi sibekezelelane nasey'ndleleni zokusebenza. Sibekezelelane kakhulu bogogo nani makhehla nani zalukazi, ngenxa yokuthi akulula ukutholakala kwami efonini, kodwa ngiyaye ngithi ngibambe phela ekuseni kusashisa ngo-3 nje ekuseni ufone, ungalahli ithemba. Uma ungigejile evikini ngibambe ngama-Sunday noma ngesonto. Mjuqu namjuqu, khuluma nomuntu okuye manje. Ngikhuluma nomuntu ophethe umjuqu, ngikhuluma nomuntu ophethe amandla asemkhathini, ngikhuluma nomuntu ophethe imfihlakalo yokunqoba, ngikhuluma nomuntu ophethe izinto ayithole kumjuqu ngenhloso yokunqobela izinto. Ngithi mina babodwa babongayo kumanje, nabo ngithi awukaboni lutho kusasekuncane. Ngiyamazi umjuqu, ngiyamazi umjuqululu, namazi umjuqu ukuthi uma simphahlele naye uzosikhombisa ukuthi ungubani. Ayishintshe impilo yabantu esizweni. Siyazama sithi makushintshe isimo sabantu, abantu abangefi bekhala, abantu abangahluleki. Yebo, ngeke size sibe nakho konke, kodwa umjuqu namjuqu sithi siyamvala-ke namhlanje ukuze kwenzeke iy'nto zabantu empilweni ngamunye ngamunye lapho abakhona-ke. Siphakameni sithi mjuqu namjuqu, singesabi. Akuvele akuvele izinto ey'ningi, sizibone izinto. Manibona izinto futhi ningathuki, usuke sefikile umjuqu namjuqu ekubonisa wena. Ngiyazi ukuthi abanye bayathuka, abanye bathukile, kunjani kulezinto esiyibonile. Ungesabi ngokuba umjuqu unawo. Umjuqu namjuqu indoda-ke engaphoxi muntu. Ithi phambili ngenhlupheko, phambili ngenhlupheko, ngoba impilo injani, iyaqhubeka. Ukuphila kuhambo. Ngakho-ke ngizocela nje ukuthi ngoba ngiphethe lesibani sami, ngikhulekise bonke abahamba nomjuqu namjuqu ukuthi umjuqu usefikile kubona. Umjuqu uzoletha inkazimulo nakho konke, kodwa okusalayo abazi ukuthi impilo isaqhubeka. Hlobo zami, ningibekezele kakhulu bahlobo ngenxa yebhizi, ngenxa yebhizi, ngenxa yebhizi. Eyi, ibhizi ingenza ukuthi abantu bami ngingasakwazi ukubathola kahle kahle, ngikhulume nabo. Kodwa ngiyacela ukuthi asi-updateni noma sitshelaneni ukuthi kuhamba kanjani. Bonke nje abantu abathethwa isigadla, ungasakhulumeli-ke umjuqu namjuqu. Siyacela ukuthi akukhanye-ke masosha nani makhehla. Kusile-ke mavimbeli, wavimbela imizi yabantu ndoda endala. Kusile-ke magudlugudlu, siyakhuleka kuwe. Thixo sezulu, sikhuleka kuwe ndoda endala. Kusile nyama kayishe, silana ndoda endala, siyacela ukuthi njengoba ushilo-ke ndoda mashuqulele ukuthi bonke abasesandleni sakho bayagezwa, bayahlambulula. Phuza-ke leli gazi, uphuze leli gazi uze ubakhumbule njalo abantu bakho kwi-special. Sesiyakhuleka-ke gogo, siyakhuleka kuwe ndoda endala. Sikhuleke njalo ndoda ngomusa wakho nangothando ukuthi-ke juqu namjuqu ndoda endala, iba nabo abantu bakho. Sizwe sehluphekile bonke Bahluphekile abantu emhlabeni, abantu baxakekile, bafisa ukuya phambili, mana akuhambeki ngenxa yey'khubekiso. Namhlanje sizothi mjuqu namjuqu dlala indawo ma kubo bonke, uphuze khehla ukuze ungalambi, uphuze khehla ulwisane nabo bonke abantu, uphuze khehla ukuze ubanike amandla abantu okunqoba, uphuze khehla uphakamise amabhizinisi abo. Siyacela-ke sibani sami uvuthe njalo ey'mpilweni zabantu bakaMjuqu naMjuqu, bese kuphakama umcebo, kuphakama amabhakede omcebo, kuphakame konke okuyofika bese kuyabalamlela. Siyakhuleka kuwe Malamlela, sithi akube kuhle kukhanye-ke edlozini, kukhanye kuyo yonke izinto ezivaliwe, bese kudeda ubunyama kuvele ukukhanya. Umhlaba kawuncenyana gogologobile isalukazi sempondo vuma vuma novume esizweni isandla sembondo nomzulu womhlaba. Kunjalo-ke siyavala, siyavala ngqi usuku lolu, siyaphakamisa sithi abaphakama abantu, kuvaleke umjuqu namjuqu, bese kuphakama abantu abamphethe-ke, bese baba ngabantu ebantwini. Sishweleza kuwe sigodi esingashi, sishweleza kuwe godi olunemfihlo, sishweleza kuwe nomafihlwane. Sikhona ukuthi kunjalo-ke ndoda, akube njalo futhi. Inhloso enkulu ukuthi impilo mayiqhubeke njalo kubo bonke abantu bakaMjuqu namjuqu. Akube njengokusho kwami, akube njengokusho kwenu madoda, akube njengokusho kwamakhosi. Sithi-ke thina ngeke kuhlale kunje, impilo iyaqhubeka. Akube kuhle-ke, siqhubekeni sinjalo phansi kwamhlaba lingano. Dokotela 2 plus 2 uthi impilo iyaqhubeka. Siyabonga.